Shaka nami shaka. Ngashaka ukufa mina. Ngokufa kwanembeza kimi umhobholo wazaphela isithabathakazi somuzi la ngaphakathi kimi. Mangikhumbula umama ngamthembisa isithabathaba somuzi nonyonyovu lwesithuthi. Namuhla yimi lo mkhomba isithabathaba zebisiyotshanga ngophakathi ngibasola ngezindlela ezimnyama. Kanti ngobumnyama iphambo lingiholela ukuyocela amasentshana kulesithuthi. Inhlupheko nami sekwaba ngamathenolini ngoba njalo mangifulathela ibhalwe emhlana kanti nangaphambili ibhalwe esimongweni. Ngathi ngiyobona umprofethi thizeni wathi ungakhulumi ndodana usizwe lakho lonke libhalwe emehlweni. Lawa angasabazi ubuthongo nokuphumula sehleze ngelezi inyembezi. Buka nasemzimbeni ugcwele izibazi lezi zokuvuka kulamagqumakazi. Kusengenzeka yini umprofethi ukuthi nawe ngomunye abaprofethi bezinsuku zokubunjwa kwehlabathi. Ngibuziswa bobuhlaza bamanga waphumisa ngey'ndebe zakho ngoba lakini izibazi eziletha usizi singaphakathi kuphela nesokuhluleka nesokuhlupheka. Lezi ezinye zingifikisela injabulo. Angihleki ngoba kumnandi sengikhumbule emandulo. Lolu nyembezo oluqhathakayo umprofethi olwenjabulo. Le emvakashela isikhashana njalo uma ngicabanga amandulo kanti ngayidinga khona lapho. Manje nje isifika imizuzwana uma ngicabanga sisebancane siney'bazi emadolweni hhayi emphefumulweni uyakhumbula. Sihlezi sijabulile emoyeni engekho kubisa ngesimo somunye minami. Ngangiphume ekhayeni elingekho simeni. Namuhla ontanga sesimeni ngapha mina sesimeni sokulala ngingazi ngizodlani. Ngingazi ngizothathani ngihlanganise nani. Uyabona ukuthi umuntu akazikhetheli empilweni. Nginakho ukukhulekela uba nesebenzinsuku ngumdali ngizibuze sengicabanga ukuthi kambe ngizodlani namuhla. Ekhaya khona badlile yini. Le andangisiye amagagu kephi yanetha. Njalo malina ngizwa sengathi izinkinga zami ziyanginetha ngokuhlukana kwazo. Empeleni sengithathele ukuthela lomhlaba ngezinyembezi. Nanike ningangikhuleli uma ngikuthela ngezinyembezi. Ukuthi ngikhumbula sibancane siney'bazi emadolweni hhayi emphefumulweni. Langalimbe emuva kokushona kwelanga. Umhlaba wazila ubusuku bonke kwamnyama. Izinkanyezi zavilapha ukuqhakaza. Inyanga yangabaza ukufuza ilanga. Izintaba nemihosha kwasinikela ngehlo omnyama. Ithunzi lokufa lemboza ukuphila. Izinhliziyo zeningi zaguqa zazihlazana. Konke kwakubika ihora lesimanga. Leli insimbi elishaya qede ukufonembeza. Salala siphelele futhi sibaningi. Savuka sesibaningi esiphelele empini. Impi yomnyama nokungalali kwalabalumbi. Ngafa mina. Wafa unembeza kimi. Ngavuka mina. Esefileke umakhelwane. Isililo sabakhulu nesidonga salila naso. Ezesifuba sami sagcwala ukuneliseka. Ngaleliswa ngamanyala umhlaba usengqibe kabili mina mhla ugqibayo. Ngoba langalimbe ilanga langishonela. Kwazilwa ubusuku bonke nenyanga yavilapha ukufuza ilanga. Ngavuka esifubweni ngafunda imibhalo. Ilotshiwe lapha ekunzini lami yonke yangihlulela. Ubuso bami bubekicala phambi kanyembezi. Ukumamatheka kwami kwamanga kufakazela ubuso mhlangulahlwayo. Ngihleka lokuhleka nje inhliziyo ingayisibozi ngokujabula kwabaseduze nami. Ngisho ngithi liyoshona sengifezile konke okuzoxosha yonke lenjabulo kulabantu bonke ngokulandana kwakhe. Ngifunga ngigomela ukufa isiphethwe yithuna. Nami ngakumuntu njengawe nawe. Kwathi langalimbe ilanga langishonela. Kwazilwa ubusuku bonke nenyanga yavilapha ukufuza ilanga. Ngafa mina. Ngavuka sengingemina kepha umkhovu kaSathane. Inzalo yengcanga eyafana. Ngasala ngasidambela kuleli falana. Sengihlala ngokuqalaza amathuba angcono empilo ngenhloso yokavala engafiki baningini. Sengihlala ngokomela igazi lalabo abehlela ukudla isiphelo zabo. Leli thumbu elisoka amakhelwane lingigcinelisa inhliziyo ngayisibuzi sengathi lingafa. Koselani mina ngengozi. Yewu, yazi yalo inhliziyo yakho. Kusho unembeza kimi ngaphambi kokufa kwawo. Kwacishwa isibani sethemba kwagoqwa namacansi kwahanjwa. Ngasala ngedwa
ukhanjeni ngawe inyanya namabala. Isifundo sami sangivezela isithombe ubuso bami. Usuka nawo ubuso bami uthokoza kwasibuzela. Kwathi ilanga lini ilanga lakushona. Kwasiza usuku bonke nenyanga yakhe lapho kufuza ilanga. Kwamnyama khanyise ekhangeni. Khanyise ekhangeni. Sabulawa kangaka senzeni. Sabulawa kangaka senzeni. Isililo singesabafundi. Izindoka zayo zinde zimile, iminyaka miningi zimile. Nani manini zwanini ngiphathisa incwajana encane kayindakheli. Abafundi bathi suke kujuleni kwezinhliziyo zabo iya kwenhliziyo ngise noyise hleze mabengasheshe bayizwe bababuyisele emakhaya ilanga lingakabathambameli. Enyuvesi yakwaZulu sibhala le ncwadi singabafundi, izinhliziyo zethu zinemjunju kushushu, kwasandla zethu ziba nedumbe bakumele silobe lo mbhalo. Iminyaka yonke sithi chithisa kakuwena kwezintwala zengulube thina suke sesibona impumelelo yethu ibheke ngakuthina nathi sibheke ngakwena. Sidala emakhaya kwentombi yogaca abazali bethi hamba mntanami abafowethu yobathola phambili. Esikuthole ey'ndongeni zakho kasikwazi kasitshelwanga ngakho empeleni sishaye ngezindikimo. Umashayeli saphendukela ngabantu abaphilayo njengathi baba bazingeli saba izinyamazane badabukaphi lapho. Lamadabuka asiphuca umgowethu ngendluzula kudlule nezinsuku wengekho biza ngomsolo. Sibona lencwadi izinhliziyo zethu kazikho kuthina zithoba umfowethu ulele emashejini amhlophe kungenxa yesandla samadabuka. Mesifuna ukuziphindiselela bathi abakwasidlodlo angeke sikubone. Thina mesithiswa ngeso bathi abakwasidlodlo sengamane kuphuma wethu omabili amehlo kunokuba siphiwe amadabuka yena. Kusengenzeka yini ukuthi nje ibambele umniniyo la? Enyuvesi yakwaZulu. Ukube bekuya ngathi bese kusesicala amaqendane esigwebo udilika njena. Wena usishaye iphindiwe yaphindwa futhi. Usibonisa ubuhle bamaqubana akho bokuhlaza bokubukeka ngalethu ukuphila. Kubona besithi siyangena sibe nokuphila sikhiphe ukushisa kanti yeyo ungazi kuyafana nokungaboni kwasuka ukushisa. Abafowethu abahambe ngawo abanakubala. Amathumba akho omnyama bagcine bephila bathimisa sebebalela kulamathombo. Unomalugajulu bakojela abafowethu. Ngendlela esingayazange singakazi singayibona singasoze sayichaza. Iminyaka yonke sibonge emswaneni ibona lamanje thina saphenduka inyembezi zemihla yethu. Enyuvesi yakwaZulu. Sibingahambi idludaka iyashusheka ekuhambeni. Phokungani kwasinikezange imali yesibonelelo sonke singabafundi. Kungani ukukhetha ukugcwalisa amakhikakha asevele evuza impande yesono. Yazweni kube wosinikeze sonke imali yesibonelelo. Ngaba bekho dadewethu abadayisa ngethempeli ebusuku. Ngaba bekho abafowethu abadayisa ngezidakamizwa. Ngaba bekho abafowethu ababopha imithwalo balibhekisa emakhaya ngoba bekibuya ngothi. Enyuvesi yakwaZulu. Sibe ngakhali ifelebele kwenu. Thina mesikhala usikhomba indlela ngaphandle kokunanaza. Usiphendula inkukhu nebaka thina nabakwaZulu. Wena amakhono akho agcwele amakati asithiswa amahlula alahla odadewethu. Usibenzele isipilo sodadewethu abafika kuwena bemsulwa bahlehlela emuva sebengababulali. Enyuvesi yakwaZulu. Lale ncwadi siyibhala kabi ngabe siyibhala siphethe amakhandlela esandleni siyawakhanyisa. Sabathe siyawakhanyisa yacisha siyawakhanyisa yacisha. Acisha imiphefumulo yozakwethu abasalele ey'ndongeni zakho namhlanje abangazange balala yethu. Enyuvesi yakwaZulu. Enyuvesi yakwaZulu. Ngale nkondlo mfundi kanginakho ukuthula nawe salusuthula. Ngale nkondlo kanginakho ukuthula nawe mfundi salusuthula. Abafowethu abasale kulezi ndonga sibakhohliwe enhlizweni bayaphila. Intombi eyamagama. Kuye kwakhala unyembelezi kwavuka abalozi inkosi lapho khona. Yibo lowesilisa
nishumayela nje noshumayela ngisho emagumbini amanye amadoda kudoda. Madoda, akuyenza amadoda ukuhlukumeza abantu besifazane. Ezingelizwe sibonke yonke ibhala ngokuhlukunyezwa abantu besifazane. Akekho umuntu oyedwa obhala ngale nkululeko namalungelo akhe eziphele emasini. Uma hlukunyezwa besifazane abakadoda basukela phezulu ke bamanga besilisa bephendula inhlekisa ngisho babemandabeni. Ngoba bethi ndoda ekhaya iphela ngaphakathi. Ingakho nengindawo kwethamela ukuthula kukhuluma. Kwehlupa siva abanye imbalo ngoku. Balikondlo khayela abantu. Ubakhumbuza ukuthi ingakhali kumele vele kwene igama lakho. Ibeke nesithebele sidle namambuka kwazi sokufula amadoda akuyabili bafos. Sithethelele. Sibeko sendawo sikasulu. Amsawathembile namaketanga bafasela sikuthetela nomini. Sina sahlanzwa ngegazi lefana. Namuhla kubona igazi lenzala abantu esandleni sabasilisa Nkosi Kristu okuthazana. Benzeni. Nibashumeza nje benzeni. Isililo samadoda namadodana umzimba wamfakaza kwenithuleleni thina singamankangane uhambo lolu inyathuko isililo sabesilisa balusana nemicabango ngaphakathi phakathi kokugembezi besilonda babizwa ngofela phakathi ibutho lakwaZulu uDoshi langaphandle uDoshi langaphakathi untonye isithupha siyogwayini ugwayini enhlaba isinama kunamathelele thina kusempondo zankomo sikabala seselithambama selibantu bahle ngahamba uhambo lolu inyathuko isililo sabesilisa bakhalela amalungelo bathakhethi phele emasini abagcoba izinhlangothi amalunga yasilenta ilungile umthandashiya wesinyembezi ukukeleza kwesipophoma zamaqaphelo iqaphani ninabhekani sizosiyisa kagoqanyawo ngisho emalibeni yasinina nilibele singabantu nathi izwani ukukhala kwethu yekalukuhleka usulu mqaqamuke masinixoxela ngesinkinga uhambo lolu inyathuko isililo sabesilisa nemicabango ngaphakathi phakathi kokugembezi besilonda babizwa ngofela phakathi uthola kwaZulu ngiboleke nikhandlela nami ngikhanyise selibantu bahle ubusuku bufikile indonsa masuku kulolu suku isisuke kwasuka kwakukhona izinhliziyo ezake zathanda ngokweqiniso kodwa iqiniso akaze lisithanda imfolozi emnyama iye ngokubakhetha abawezi zasalela emuva zona kwale sezizikhalela zisho inhloso kwakuzothokolisa ithemba kulaba kubo elaseliyaguquke ngibhemile ngakholwa akusadukile inhliziyo inkukhu uthando impaka uthando kakade waba impisi embethe isikhumba semvu emkanuko lokho kungufakazi bokuthi inhliziyo akaze ada akuthandayo ukanuko obedla abathandayo egameni lokubathanda kwasukasukela uthando weqiniso uthi mina mboni ngintwayize emkhathini kanginakhaya unhliziyo usadukelana mhlazane ngivala amaqaphelo ethi kangiboni kangilandele yena uyayazi indlela kanti uholele wenu siye sahamba sazithela emalibeni ziningi izinhliziyo ezifile la ngaphandle ngiyamangala ukuthi kungani abantu bemangala uma ababazi besebudlelwaneni kangaka bebulalana kumnyama ezinhlizweni emalibeni izinhliziyo ezafayo kazwayeliswanga umhlatshelo kazenzelwanga zichitha igazi kangaka ngenhloso yokuziphiniselela kwasukasukela ngike ngathi ngisekuyo lenyathuko ngahlangana nomkhapheyana wathi bo uthi ungathani kangaka ngathi mnewethu ngithi ungathi ihlahla lomntantlankosi khona ngizola nomoya yezinhliziyo zozakwethu khona izola ngokuphumula wahleka kancane wathi bo lezo nhliziyo kazifanga zikhumbe ngamaketanga ngamanga la wathi lezo nhliziyo zalo ukulalela mhlazane kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili zazibona ziphambili nina lenyathuko naniyohamba ngayo yayiyonihwela othandweni leqiniso emlanjeni nina lenyathuko enihamba ngayo ikeyanihwela abankanuko lapho izinhloso othandweni zingezukufana ubucu ungezukulingana
khona uthando lukhokhelwa ngemali, lukhokhelwa ngotshwala uma kungayona inkomo kamama. Wathi Mbongijika, lezo nhliziyo kazifanga zidukile nje kwaphela, uyazi usengazinanda kwasuka-sukela. Kwakukhona izinhliziyo ezaphenduka isikhonjane zawela enkundleni, ezihamba amaqini ngokuthanda kakhulu othandweni, zaphetha ngokuphela ucoscosi. Wezulu Zuka, ngithi sekuphelile-ke yamkela. Ngiyazi uzozikhohlisa uthi ngiyabaleka, utshela abangani bakho uthi ngiyakubambela, uma ubona abangani babo uthi ucela bokukhonzela umshaye ngokholbeka, ucabanga ukuthi ngizofonela cha. Lalela, angithi uyazi ukuthi yonke into isuka othandweni kumuntu, uma selingasekho angeke labuyiswa ngumuntu. Nawe-ke ngenzela ubuntu ukukhohlwa yimi wemuntu, sekuphelile-ke yamkela. Bengeyona-ke into seyamutshela ngoba benginethemba uzozibonela ngasabange nocingo lwakho ukumfonela umsendelo I love you, I miss you kuyifanele. Bengithi sekuyakukhanyela ukuthi angisakuthandi, sekuyakucacela angisakuthandi, sekuphelile yamkela. Kanjani? Uyakhumbula yini? Wafunga wagomela wathi awusoze wangishiya. Wangibheka emehlweni wangiqambela amanga ngafudumala kanti usazongala ngala. Ungithembisa izulu nomhlaba kanti usazonyamalala lala. Lolazi sikwegule uyakhumbula yini? Ungiteketisa ungibiza ngamagama amtoti kanebe inhliziyo yomntakwethu. Injabulo ngiyifanisa noju uthando lwalugubha amagagasi bakwethu. Besithoba nesicongweni sothando wena wabona amajuba amabili kusobala bengihleli nejuba likana wakulungile. Ngizokukhumbula. Uyakhumbula yini? Sinokuxabana siphinde sixolelana. Sinokuhlukana siphinde sithandane. Engakafika owesithathu namhlanje usefikile usuhamba kanjalo ngempela. Uyakhumbula yini? Sibutu sami umuntu omuhle phuza sami. Sibutu sami umuntu omuhle phuza sami. Awuthi-ke ngisidele ngikutele mangabe silele ungalinge ungiflathele ngivele ngizizwe ngathi ngilele emva kwendlu. Uphinde ungitshele ngaphambi kokuba ngidlale ngekotha ngibambelele ngoba ngivele ngizizwe ngathi ngibuka nendlu. Ngakushela ngoba ngikuthanda, ngisangakushela ngoba ngiyakuthanda. Ungishaya ngaphakathi ngawe ngidla nendlu. Sibutu sami umuntu omuhle Sibutu sami umuntu omuhle umuhle wanele. Loyo mzimba ukufanele njengobukazi. Ngifuna uma uqhamuka kusheshe izilenda wena phela uma ufanelwa yiphinifa. Sibutu sami. Webafethu ngithola intombi. Nginesiqiniseko sokuthi akekho engizobanga naye. Unesikhwele ungibamba ngesandla mangihamba naye. Yena akathusi kakhulu ukuthi akufanele umjulele. Unensolo kaMongameli uRamaphosa masomjwayele. Into ekwazi ukusiqeda nya sonke siba nami sasigebhela. Kodwa khona wami ngisebehle esinye simbalami laphakathi. Uke wangivusa ngamanzi phakathi kwamabili ngilele. Wathi lalela sibheke ngikutshela. Unganilinge ungithithele. Kodwa nami kulungile isiqanda mathe sami vele ngichazwe lezidlakela zakho nezihluku. Sikawuvusa suqede umuzi kababa. Uthi uzosivekelela mathupha ekhaya zothi baba awushele baba. Into engithanda ngezuba lami imali akayimoshi. Uthi uzophula imbungulo ayinakele ngeglycerina kanti ngisophinde ngihambe ngezinyawo uzombeletha malini. Bafethu ngithola intombi lana. Kodwa sibutu sami umuntu omuhle ufunza sami. Bafethu akafuni ngimkhiphele baba ufuna siyodlala induku entabeni. Nginesiqiniseko sokuthi akekho ongamelana naye ngesibhakela emhlabeni. Ningibone nje nginemvimbo yothando. Uthi ehleka ebekushaya kodwa sengimkhumbula. Mase ngimteketisa ngithi kube zawe izilwane yena wezoba inkawe nobuso bephara athi ngizokushaya ngithi ngiyadlala ngoba ngempela into uyayishaya bafethu. Ngithola intombi lana. Uzulu. Once told me that 28 years ago,
A child was born and the world named hand over us. Now, now, these different personalities were agreed to never take hold but to rejoice under the opposite hands of the upper rain. Till night, days becoming weeks, weeks becoming months, and months becoming years. We've come a long way for this national unity. In the late years of 1960s, running away from police brutality, the blood of blacks have been spilled. Forgetting is never easy. But still, here I am, standing here with black pride. No fear, no tear, because I've got nothing to hide. At least now I can smile, because peace has now restored my heart. Now let me take you to the years of 1970s. Blacks were tortured, blacks were killed, blacks were dead. We were singing lamentations, songs of grief, they say. We keep saying it's fine, but those are just the talks of being kind. Because what whites did to us is what we still talk about on the flip side. I really don't get it. Why were blacks sent to exile? Is this not their promised land? We have brothers and sisters all over the world. African Americans, African Zimbabweans, black nationalists. We were all originated from the same land. What happened to Ubuntu, sincerity and being kind? Now I understand why blacks had a breakdown and still Bigo had to get the job done, to instill the mind, to bring back black pride. Blacks are now self-sufficient, self-reliant. They have acknowledged their culture and heritage. By years 1980s, negotiations with Dada Madiba began, and that was a true inspiration. Political leaders, freedom strivers, as well as political prisoners. There was no backing. They were focused to what they were aiming. By year 1994, the year of gaining hope and freedom, the year for blacks to leash, the year to be set free. Dada Madiba, I stand here with gratitude. I stand here to salute. We will forever love you. I am black and I'm proud. With black pride, I rise.